Ngezakwethu, kodwa sizithola ngenxa kaJesu. UJonathan, singathi ke ngithathe ngithi umele uJesu. Hallelujah, because uzala uMephibosheth. Uma sizalwa uNkulunkulu ngoKristu, khona izinto kaNkulunkulu vele esithola ngenxa kaJesu. Akatholi lutho uMephibosheth kungebe ukuthi uDavide ukhumbula ubuhlobo bakhe noJonathan. Haleluya! Usathi ke uDavide, "Mephibosheth, ungabusakhathazeka ngalutho." Yena usibone nelutho eyinja nje. Kunabazalwane abadlula noma banezimo ababhekene nazo noma abakuzo abangazenzanga bona. UMefibhosheti noma wayengolunyonga, akazalwanga elunyonga. Kodwa the day kubulawa uSaul, kubulawa uJonathan owayenakekela uMefibhosheti, wathi mayezwa isigigaba sokubulawa kwalaba, wathatha lengane wayibeka emhlane, wagijima nayo. Haleluya! Engathi ngathi ungazibukeli phansi, ungaziboni sekuphelile isimo kuso, asivelanga kuwe. Kuyenze kube kwizimo ezenzekwa zenziwa abathile phezu kwempilo yakho, bengazi ukuthi leso simo sekungesakho, nakusona esakho. Wena uzalwanga ngale ndlela oyiyo, kodwa khona izinto ezenzeka, whether physically or spiritually. UNkulunkulu ngomusa wakho uzongenelela khona lapho. Angazi ngikhuluma nobani namhlanje. Haleluya! Let me repeat my statement. Kunezinto ezingakushaya physically, uzibone ukuthi ushayekile kuzo, ucabanga ukuthi sivela kuwe, kanti ayiveli kuwe. Kunabantu abayikhosi yesimo kuso namhlanje. Kunesimo esikushaya spiritual, uzibone ungeke ufike ndawo. Ngizothi namhlanje umusa udlula physical uya spiritual, akukho la ungangeni khona. Haleluya! UMephibosheth noma wayeseseLodebar, kodwa uma ufika efika uDavide, ubuza ukuthi ukhona yini engamenzela umusa. Lithi iBhayibheli, uthi uSiba, ha, ikhona indodana kaJonathani uMefiboshethi. The problem yakhe ulunyoma, washa wakhubazeka, ngoba lowo wesifazane wagijima naye wayeseyaphunyuka wawa. From there onwards waphila under isimo wayengazalwanga naso. Ngithi uma kuvumela ukuphila kwisimo ongazalwanga naso, uzufele la ukhona. Haleluya, glory to Jesus! Ukuphi na? UseLodebar. Thumelani imlando, uzohlala etafuleni. Haleluya! Uhlala into ebesibizwa ngephara, uhlala isinto esinegama lesono esibizwa ngegama elithile, kodwa fike edlule imingcele ebekiwe. Edlula indawo lento ephila khona. Kuthiwa kubuye lutho, akushintshi lutho la. Uthumela bayolandwa eLodebar. Indawo engenathemba. Indawo engeke izikushintshe. Indawo that means kusho ukuthi ngabe sekuphelile. Sewubekwe lapha. Kunezinto esezilapha emuva zahlehliswa yiso. Kodwa uNkulunkulu uzosidonsa ngomusa. Kunabantu abala abalimele physically. Balinyazwa ngabantu. Kunabantu abala abalimele spiritually. Uba uthi uyakhonza kunesilonda. Sizokulanda namhlanje kulelo department. Okunye. Ngashayeka abanye ngalimala enkonzweni. Abanye ngalimala ekhaya. Sengizibona ngiyinja efile. Kodwa sizovusa izinja namhlanje. Esokushuwo kuthiwa ayisekho into lento ifile. Kodwa sizovuka kulezi nsuku. Simele lokho la ithemba lingasekho khona. Sizothi ithemba likhona. uNkulunkulu wethu uyaphila. Unamandla okuvusa into engelutho futhi ufuthulwini. La ngavuki lutho khona esaleni unamandla okuyivusa. Ngiyawuthumela umusa uyilokhethe impilo yakho manje. In the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Wena uzohlala etafuleni. Uthatha into elunyonga. Akubo bonke abantu abahlala nenkosi etafuleni badle nayo. Akusho ukuthi abantu abakhethele abakhethekile who qualify ukuba bayohlala nenkosi. Wathatha izinto engaqualify wazenza zayohlala emazulwini. Ngiyangizwa elithi iBhayibheli thina ukuphila kwethu kufihliwe kanye noKristu kwazasemazulwini indawo. Izinto ebeyishayekile wayithatha wayihlalisa emazulwini. Umusa ayikho into esingaphosta ngayo kodwa umusa. Haleluya. Yena nabakhe wayitholedla njalo. Elaphi bazalwane? Wena uzodla. Izitha zizojabha ukuthi ufike kanjani kuleli tafula ngoba wena uqualify. Kodwa uNkulunkulu uzokwenza uhlale. Uma usukuleli tafula inhlupheko engabe bikho. Uyabona amagama athi uzodla njalo etafuleni aphinda phindeke kaningi eh? Kwaze kwavalwa ezansi. Uyabona ukuthi kulokhu emphasize ukuthi ulunyonga. Kunento abantu abangalokhu beyikhulumile ngawe kodwa uthola ngathi uhlele etafuleni lenkosi. Ngithi ngishumayela ngibhekele noma uyale bebekhuluma ngabo kodwa ngihlele etafuleni lenkosi. Ngizela umusa. Haleluya, ngoba umusa u-override ukuthi yini eshiwo ngabantu. Kodwa umusa ulokhu kubekile ngoba umusa wakhe umi kuze kube phakade. Noma bengakhomba ngeyibasi ezinye abazazi ukuthi wawushayeke kanjani ukuthi abazi ukuthi kodwa uNkulunkulu ophilayo ungithathile wangibeka etafuleni. Ngithi mina wena uzohlala etafuleni namakhosi. Iminyango uThixo uzoyivula engasavuleki. Hey, bakhona bazalwane. Ngicela wamukele le nto ukuthi usesimeni esinjani. Ulahlwe kuphi umusa uzokulanda. Haleluya. Nimbeke ukuphi? Hayi useLodebar. Ilapho esegcinwe khona ngoba impilo yakhe ngeke iphinde isashintsha. Kodwa hambani mlande. Uyini umuntu uNkulunkulu kuba umnake kangaka? Haleluya! Nendodana yomuntu uyinake kangaka. Athi wena oqhelisa umuntu ngomsa nangobele nangenkazimulo yakho, owamenza umuntu waba ngaphansana kwakho. Glory to God. Mayemenzela ngaphansana kwakhe, wamnika ilungelo to dominate phezu komhlaba. Haleluya! Phezu kwayo yonke into ephilayo. Lento esinikiwe salandwa, ngamanye amazwi sawa emseni, kodwa saphinde salanda ngomusa. Haleluya! Spiritually sonke sawa, kodwa saphinde salanda ngomusa. Haleluya! Ngiyathandaza manje. Spiritually sonke sawa, kodwa salandwa ngomusa. Haleluya! Izwe liyakwazi ukuthi impilo boyiphila ibe injani. Ngicela udlule emazwini akhulunywa ngabantu. Bamba lento ukuthi wena sewusetafuleni. Ungethuswa imisindo yangasemuva. Wena sewusetafuleni lenkosi. Lapho ungafike khona kalula, ulandwe ngomusa. Haleluya! Noma bengalisho igama lesimo obhekene naso, kodwa the fact sengisetafuleni. Noma ningayazi into engidlula kuyo, kodwa sengisetafuleni. Uyakuhla njalo. Haleluya! Uyakuhla njalo. I declare phezu kwempilo yakho mana ngenyawo, uyakuhla njalo etafuleni lenkosi. Ufikile etafuleni namhlanje, ngizothi uze kudla njalo. Haleluya! Lento ngeke iphele, uza kudla njalo. Sisetafuleni, uyalideka itafula phambi kwesitha sethu, sisihle sibhekile. Uyakudla njalo wena etafuleni lenkosi. Cela ungisize ungakhishwa imisindo. Hlala, hlala etafuleni, uyakudla njalo. Wenzela umusa, wenzela insha into elahlweyo, wayibeka etafuleni. Awubekwanga abantu, kodwa ubekwe nguye. Hlala, hlala etafuleni. Itafula lidekiwe, noma iphenye ukuthi awuhambi, yedlula, ubekwe etafuleni. Akulona itafula lamadimoni, kodwa itafula lenkosi abekwe kulo. Rika papa pashana zehanda bahanda mundarabapakashaya zeri bahanda oh sukatababababa. Izamandla izinto ethatha abantu ibabeka etafuleni. Haleluya! Izimo ayivumi, kodwa mayisefikile uthatha umuntu ongaqualify ambeke etafuleni. Close your eyes wherever you are. Mande kashakete baba baba baba. Thandaza, thandaza amandla. Kunento ethatha wena namhlanje ekuyisa etafuleni. In the name of Jesus.